Ebephume ngobuningi amalunga kaKhongolose aseka lo wayengumeya umkhandlu dolobha weTheku Zandile Gumede bebecula bephethe nezingqwembe ezibhala ukuthi akanacala. Lamalunga eANC akholwa ukuthi leli cala nenhleso zombusazwe nokuhloswe ngalo ukuthi uGumede angaba nesisikhundla asiqoqobalayo kwezombusazwe. Wahamba umama uGumede wayovela phambi kwesigungu ukuyisona esibhekelele ukuyiphatha ngaphakathi kwiprovince. Okusibangazayo ukuthi kuphela inyanga ezimbili lo mbiko ungakaphumi kuze kube manje. Kwenzeka lokhu nje kuningi okunye kwenzeka ngaphandle njengoba kwezwa kuthiwa elinye iqembu like lahamba liye enkantolo liyofuna ukuthi nalo lizenelise ukuthi kungani umama uGumede kuthiwa akahlala ekhaya. Ngaphakathi enkantolo kube nempikiswano phakathi kombuso kanye nabameli babamangalelwa kubangwa umbiko wophenyo bekumele ukuthi umbuso unikeze abameli namhlanje. Esikhundleni salokho umbuso umane washaya ingwijikhwebu wacela ukunikwa ezinye izinyanga ezine. Umshushisi utshela inkantolo ukuthi kuseneminye imiqulu ehambisana nalombiko wophenyo okusamele ihlelwe kahle. Abameli baphikisene nalesicelo. Kodwa inkantolo ibanikeze izinyanga ezintathu ngaphansi kombandelo wokuthi uma kuphele lesikhathi umbuso ngoba nzekile abameli ngalombiko ingase likhiphe ohlwini lamacala icala leli libe sehlehlela uMarch ngonyaka ozayo. Ezindabeni zeSABC ngoIndaba eThekwini.